Sanibonani guys, igama uNqobileni Bethela Mazibela e-Homecoming angomhla ka-26 August. Hayibo guys, nansi indoda ifa emathandweni ithanda uZethu. Uhlulekile-ke namhlanje ubhuti Phoyisa uSifiso ukuzibamba, wakhetha kona ukuthi ahambe ayele eklinikhi la kusebenzela khona uNtombizethu phela ukuze akwazi ukuthi aphinde ayincangele ngezothando futhi. UZethu-ke bekade ebhizi kakhulu efuna phela uku-athenda ama-patient akhe, esho nanokuthi-ke akubizwe i-patient izothatha phela ama-test ngoba uselungele ukuthi ayi-athende. Ufike kunjalo-ke uSifiso washo uZethu ukuthi ngisabhizi, akusisona isikhathi esi-right ukuthi singakhuluma lesi, kodwa-ke wayincangela uSifiso waze wagcina evumile uZethu ukuthi baye endaweni engasese ukuze bayokhuluma. Ushilo-ke guys uSifiso ukuthi ntomkazi angisakwazi ukuzibamba, yabona lento engaphakathi kimi sengiyahluleka ukuyibamba. Hayi uZethu wamala washo kahle ukuthi ngeke bandla Sifiso, ngiyaxolisa. Unkosikazi wesibili pho mina wonke, hayi phela ngeke. Lokho kungehlisa isithunzi sami. Wathi cha, ungayithathi kanjalo ntokazi. Ukhumbule ukuthi abantu abaphansi abacela lento, wathi musa ukucasha ngabantu abaphansi. Ngithi mina angeke ngize ngivume ukuba unkosikazi wakho wesibili, kungehlisa isithunzi kabi kabi lokho. Wathi ngiyacela amahlongwane, wathi Sifiso, bengicela bandla ukuthi ungiphumele, ngiyasebenza ngibhizi. Wabe elule izandla ekhomba umnyango. uZethu wabona uSifiso ukuthi hayi cha, impela namhlanje uzamile kodwa uhlulekile. Guys, ngapha-ke ubaba wakhe uZethu uyagula guys. Egula nje akafuni ukuya esibhedlela futhi akafuni ngisho ukutshela uZethu ukuthi uyagula ngoba sengathi ukholelwa kakhulu emakhambeni esintu. Into ayenzile-ke uhambile wayocela imbiza laphaya kuSifiso. uSifiso-ke wamenzela ngokukhulu ukukhululeka ngoba phela uyambona ukuthi hhayi impela ubabezala wakhe wakusasa lowaya. Ube ukufika-ke nale mbiza wamtshela-ke kodwa kumakaZethu ukuthi ngeke, uZethu ngeke akujabulele ukuthi uhambile wayofuna usizo le kuSifiso ebekhona yena ewudokotela. Wathi hhayi uyamazi uZethu unjani, kusho ubaba kaZethu. Hhayi mina ngiyindoda yomZulu, ngiyathanda ukuthi ngiphuze imbiza njengendoda. Ayi-ke guys, ukwenzile ngampela-ke lokho-ke ubaba kaZethu, wayethi shaqalazi imbiza. Kanti uZethu uyangena ngomnyango. Uma kaZethu-ke guys, umane nje wayifihla, benze isiqiniseko sokuthi uZethu akaboni lutho. Lapho-ke umbuzile-ke uZethu uyise ukuthi kungani ethi uma egula angamtsheli. Wathi hhayi anginalutho mina, unyoko nje uyena lo uloke ethi ngiyagula. Hhayi mina ngumqemane. Usho njalo uhlinile, imbiza iyababa guys, usame la emphinjeni ayifuni ukwehla. Wathi ngampela baba ngiyakubona phela nami ukuthi awukho right. Wathi ngi-right, kanti hhayi imbiza isiyaqala manje iyasebenza imshisa amathumbu. Kodwa wathula wathi nya wafihla. Lapho uma wakhe-ke nawe umane wageza izitsha kakhulu engasafuni phela ukuthi azasolise naye ukuthi khona akwaziyo. Ubaba wakhe aseqala ukukusebenzisa manje engamtshelanga uZethu. Guys, uZethu-ke uke wafonela nomngani wakhe emtshela phela ukuthi nanka amadoda ebangisana ngaye. Usho kahle ukuthi yeyi kunendoda la kuthiwa uSifiso inonkosikazi inomntwana kodwa ithi ifuna ukungenza unkosikazi wesibili. Hhayi umngani wakho mane wahleka wabuza ukuthi kodwa muhle yena. Wathi beka eceleni indaba yokubuhle, mina engingayifuni ukuba unkosikazi wesibili. Wathi hey ngapha noShobane ubhizi uthi uyangifuna. uShobane-ke guys udokotela lo ozalwa phela uMatron. Vele bebethandana abahlukana-ke ngenxa yenkinga, kodwa ngathi ubhuti usefuna ama-love bags and uZethu uzomnikeza i-second chance. Guys, lapho-ke noSifiso-ke akayibekile phansi, uyasho ukuthi hhayi uyolwa alwe kuze kuqhephuke ingalo, kodwa okugcineni uZethu umdinge laphaya emagcekeni akakubheka le emzini wakubo phela uSifiso. Uze wathumela ngisho umngani wakhe washo ukuthi hhayi impela wena uyongikhongela, ulithintithe ibhantshi lakho uyongikhelela leya mbali elapha kahlongane uyithi gqi emagcekeni akithi. Guys, lapho komngani wakhe ushilo ukuthi kodwa kuzoba nzima ngoba uHlongwane akamboni emvumela eletha phela abakhongi laphaya ethi uzolobola uZethu. Wathi hhayi impela ungasheshi ukhulume kanjalo ngoba ngimisele ngaleya ntokazi. Hhayi-ke guys, ukitazekile-ke bandla ngaphakathi enhliziyweni ekujuleni kwey'bilinini zakhe ngaphakathi uSifiso. Manje-ke okunye okungixakayo guys, uZethu umelo-ke ethi yena akafuni ukuba unkosikazi wesibili.
Angimqondisisi kahle ngalokho akushoyo ukuthi kahle kahle uy'misele ngokuthi kwenzeke kanjani. Uy'misele ngokuthi uSifiso alahle unkosikazi wakhe wokuqala abese-ke akana yena uZethu, noma uy'misele ngokuthi nje ashiye kanje angabe samthatha-ke unkosikazi wesibili at all. Cause yena akasho ukuthi hhayi mina Sifiso ngi-right ngawe, uthi angifuni ukuba unkosikazi wesibili. Ngoba vele useshadile uSifiso, kungani amane athi nje cha lento yethu ngeke ize ilunge, why athi akafuni ukuba unkosikazi wesibili. Kushuthi mengase nje athi hhayi uMankwanyana uyamala, mhlampe angavuma-ke ukuthi bethandane, kodwa as long as kusakhona uMankwanyana as unkosikazi kaSifiso, angeke aze angene emshadweni naye. Ya, iyona-ke le esangixaka manje. Hey uZethu bakithi, angalinge adibhizele omunye umntwana umendo wakhe bakithi. Seze nje watholana nomntwana, ucathi yena nje uzokwakha umndeni noSifiso, kanti uSifiso nje siqhamuka ney'ngqondo manje ey'seceleni. Usefuna onkosikazi besibili manje. Mhlampe kusazofika nowesithathu nowesi-4. Uyoloku eshilo nje ubhuti ukuthi hhayi amathonga athi angilethe omunye. Eyi, mhlampe noZethu bandla uyay'siza umntana abantu. Ngoba phela uma kuthiwa kulanywa uMankwanyana, naye kusasa angalanywa. Kumele akwazi lokho ukuthi kungenzeka noma inini. But anyway guys, okunye kuyindaba ezimnandi-ke eseceleni. uZethu emva kokufika laphaya okuhambeni clinic, ufike wabona engathi kukhona izinto ey'ningi ey'ngahambi neze kahle. Indlela amafayili ayingakhona, ukungabi khona kwamakhompyutha nama-laptops, medication eshodayo. Ubonile ukuthi hhayi ngeke lesi sibhedlela lesa sidinga i-renovation nyana. Kodwa-ke bekade ecabanga ukuthi uzobiza ukuthi athole zonke lezi y'mfuna ey'dingakala laphaya eklinikhi. Wakhetha kona ukuthi acele-ke uShwabi lo o-ona ithaveni ukuthi angenelele phela afake isandla, abasponsarishe ngazo zonke lezi zinto lezi. uShwabi-ke guys uthe kuba manqikanqika, kodwa-ke wamtshela uZethu ukuthi lalela, umphakathi lo ozobe usiza wala eklinikhi iwona okuvotelile wakubeka kulesi sikhundla kusona namhlanje. Iwona othenga lapha ethaveni yakho. Ngakho-ke musa uqinisa iphakethe, dedela imali iye endaweni e-right, iye endaweni efanele. Hhayi-ke guys, uShwabi wabona ukuthi uqinisile khona uZethu. Manje inkinga ngoShwabi ukuthi besesithembise intombi yakhe ukuthi yenze i-beauty pageant. Ngicathi-ke naleyo mali leyo manje isizoqala ukungabi khona, ngoba phela usefuna futhi nokufaka isandla laphaya asponsarishe iklinikhi yase-Okhambeni. So kumshubele-ke noShwabi manje sekumele akhethe ukuthi usiza uZethu yini noma usiza intombi yakhe. Kanti futhi-ke uZethu nale ntombi yakhe uShwabi babangani. Manje kumele akhethe kahle-ke ngoba mekuwukuthi ukhetha wrong, angase aqhathe impela ubudlelwane bakaZethu nentombi yakhe. Guys, kusazoshuba saziyoza la nkomona. Phela lapha amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobileni Bethela Mazibela, e-homecoming angomhla ka-26